Ngiphinde ngisikelijikayo ngendaba yesigcawu eh uma ngabe sekuwumdlalo wabantu abawu-2 umakoti nomkhwenyana. Amavidiyo esiwabona abantu ake beyeke lento yokuthi ubone-ke mhlampe noma ubani insizwa egiyayo ubona umakoti mhlampe ucula ingoma ayiculayo noma usephumelele laphana ebaleni laphana, insizwa isiyagiya-ke isiya ngakumakoti. Cha, akwenziwa lokho. Umuntu nje osuke esuke ezobukela, osuke eze ngabantu abawu-2 akanayo imvume yokuya ngakumakoti nokudlalisana nomakoti, cha. Sengivamisile ukubona amavidiyo uthole insizwa ngani noma isuke iphuzele ehloko uyagiya uya le, uthole umakoti kwesinye isikhathi uze abaleke, insizwa imlandela ngemuva, befike ngathi bayadushana bebuyele emuva, hlampe ngabe basuke bazana noma behlobene, cha. Ngisho abanewabo uma ngabe bekade kuyothengelezwa laphana phezulu, kuthi uma kuqedwa kugiywe kubuye uma kugiya abantu bangezansi basemzini, ukuthi kwezinye iy'ndawo ayifani-ke hlasimpe kwezinye iy'ndawo vele kumiwe ngathi iserenke nje, uvele ubone mpo kuthiwa amagansela kuhlalwa phansi kuyamiwa. Asazi ngoba imvunulo niyathoba uma nifaka imvunulo, kusuke kunyakaza amathonga la ekhaya wokhokho. Ukuthi amaZulu akuphi-ke nendawo angazi, ngoba abantu bagarantisa kakhulu ukungafani kwey'ndawo ukuthi hhayi indawo ayifani phela Nkosi yembono, thina ngapha sekhaya siyamathwi. Uma ufaka imvunulo uyathoba. That's why uma ungathi uyabheka isikhathi esiningi ngapha kaZulu kuze kuyofika koNkandla kuyadlula kuyale kusuka nje eMandeni kuyodlula kuya le koNkandla kudlule kuqhubekele phambili, lisuke lihlala lithi water la phansi uma ziwushaya. Ziyahlala lithi water la ngasenhla, abaganwa bahlala ngasenhla, abaganisi bayama-ke ngezansi ngoba ngeke beze bekwazi ukuhlala ngezansi ngoba basuke bezowenjani, belethe ingane bangabaganisi bawumthimba. Kodwa abakhwenyana bahlala phansi bezothi bese kuba khona ini, ukhambo luba khona laphana esenta lwesiZulu, kodwa bajwayele ukubeka ibhakede ngoba lo mdlalo lo usuke uthamelwe abaphilayo nabangasekho. Ngithi insizwa-ke mina ayiyeke lento yokuthi zidlale nonkosikazi womuntu, ngikhuze lowo mkhuba. Unkosikazi womuntu ugqizela abantu abawu-2, ugqizela iphoyisa aphinde agqizele umyeni wakhe kuphela. Nephoyisa nalo lisuke kade libuza umthetho bese yasuka uma liqeda ukubuzwa kwesithathu, kuyima ephuma umakoti okhomba ukuthi akakhonjiwe ngaspami ngoba ezogana nje, eshaya imfengwane yakhe lokho kufaka la ukhala ukuthi dwi, agqize afike aguqe athi zhi ngesicephu lidlale iphoyisa. So omunye umuntu ozogqizelwa umakoti uma ebuyela kulayini umkhwenyana wakhe. Ngapha kwezinye iy'ndawo bathatha isinqindi, umkhwenyana uyamhubha umakoti athatha isinqindi. Ngapha kulona ngapha ngakithi bathatha umnyakanye, lokho kusuke kuwuphaphe la, umakoti umkhwenyana uhubha umakoti nakavumi kalula ezothatha umnyakanye. So abantu abayiyeke lento ongazuthi badlala nomakoti. Sengiyake ngabona amavidiyo kanjalo, umuntu nje ongasiyena umkhwenyana akadlali nomakoti, noma bekuthiwa wakubo abakubo sobemi ngezansi bezomganisa kuphela. Umuntu onelungelo ukuthi la begcizelana noma behubhana esigcawini kudlala umdlalo odlalwayo ngoba kuthiwa siye emdlalweni ngabani, umakoti nomkhwenyana, umakoti nomkhwenyana kuphela. Umkhwenyana onelungelo ukugqizela umakoti. Kuma lapho nje lento ukuthi manje abantu babona sebedlasatshana ngakumakoti, lento eyenzakala kumavidiyo wabona abantu abayehlisa. Akusona ngesiZulu leso, umakoti umuntu uyahlonishwa. Indoda ugqizela indoda yakhe kuphela esigcawini, iyona enelungelo lokumhubha bedlale ngoba ifike othatha umnyakanye. Uma ukuthi eyangapha kwaZulu, uma ukuthi akuyona yangapha ngaphesheya kothukela, mhlawumbe yakomunye ulayini ngoba iy'ndawo-ke kushiwo kuthiwa ayifani, mhlawumbe bona ngakubo bathatha isinqindi, iyomhubha ithathe leso sinqindi leso. Nakhona keze ukuvuma futhi kalula. Kwezinye iy'ndawo angazi ngizothiwa kushayana ngesidwaba, angazi kanjani, angazi ngoba isidwaba indoda kumele siyishaye kodwa angeke sisigxeke, angazi. Ngithi mina iy'nsizwa ziyeke lento yokuthi zidlale nomakoti womuntu. Amavidiyo senginakho ukuwabona, awuyi nje awugiyi uye ngumakoti womuntu. Uma ugiya ushiya iy'giyo zakho, uphethe iy'hlangu zakho, usibhule ngaphandle nangaphakathi wehle ezansi, ushiya iy'giyo zivume insizwa, uphinde ubuyele ngasenhla. Angazi-ke lezi iy'ndawo bona ababeka phansi iy'nduku begiye ngezandla, ukuthi ugiya kanjani ngezandla bethi singakithi, ukuthi kuchaza ukuthini ngathi uma kuthiwa umfo kabani esike sabona umfo kabani awuyinsizwa manje ufuze uyise, uke wasibhula ngaphandle nangaphakathi, kusho amakhehla athi uke wasibhula ngaphandle nangaphakathi. Wehla wayezansi, uyabona, wathi mbiza, wathi uzombiza mhlawumbe uma kuthi wayesho kanjalo. Zinsizwa, umakoti womuntu uyahlonishwa. Yekani ukuphuza utshwala nidedisele esigcawini nomakoti womuntu enteni lokhu niyenza lapho emavidiyo esiwabonayo. Ayikho loo nto. Umakoti womuntu udlalela iphoyisa, nakhona ngoba esuyonika isicephu okukhombisa ukuvuma kwalo mgcaco.
kuphinde futhi kuzoba ubani umnyeni wakhe kuma lapho ngiyayilawula impela-ke leya sesigcawini ake into nje akihleleke esigcawini ngiyakubona ungafani kwey'ndawo asikubeceni ungafani kwey'ndawo umakoti womuntu akagqizeni nombani ngimi lapho ngiyabonga ethuba.